Ngiveze libele phela unohandshayini manje. Ampela? No. Ngiyabonga. Imali. Mawungangivezela uthuka nje kanye unohandshayini. Hayi bo. Ha, letha iqala wena. Ungasingadlali lapho. Khululeka. Shame. Hayi no. Cooking of some chairs to see so you call us. Ikhaya ngimtshela. Sure. Ya Shanda bayam. Alright baby. Akaza fika umzambia lapha evi. Indaba usayi? Angidenda phela umuntu futhi senginohubhana ngisendela ama voice notes ku WhatsApp. Ah, no ufike